Siba kusho amagama akho phezulu uzobani. Ukuthi ubani noma Alikho elinye na? alikho elinye ngaphandle. Okay, ufuna ukuhlela ekhaya zola ukuza. Ngizame eBhulu. Kulele khona. Ngiyakhulele khona. Okay. Ifact ukuthi sihlale kanje mina nawe kudezo. Ukuthi khona izinto zakhe ezingaqondile senzazi. Angiyabuzwa. Angithethe. Angiyazi mina ngivela umphakathi. Yebo. So anything enokuhlukunyezwa umphakathi or anyone sigcina sihlale naye kanje. Ayizwa lanto? Uboshiwe. Angeke ngikufundele ama-rights akho ngisilona iphoyisa. Sizoxoxa. Ngifuna lokho ngikufuna kuphela ngendaba nezinto eziningi. Yes. Kunama-allegations sike sawaxoxa noceleni. Akade thinta wena. Against me. Angizile ngawo. Ngoba sesixoxile. Ngifuna uku-understand ukuthi uqale nogama. Angeke bakhuluma session. 2022 la. 2022 intentsha. Kusalikude. Uqala kuphi kanjani? Uqala ngani? Bengiqalele ukuzibambela amabheka. Bangela? Amabheka. Yeah. La khona. Around bona nje la Maritzburg. Maritzburg. Usuke eBhulu ufika kanjani eMaritzburg? Ngafika ngofuna itoho. Uzofuna itoho? La selaphela la. Okay, uthe masufike la wasawazana nobaba baba abangani bakho. Bathi ugana nabo amabheka. Hayi bakhuluma lapha phezulu. Abe usanele ngoba noSiphiwe. Sanele ngoba basejele. Ngiyacabanga mhlawumbe usakhona njengamanje. Wagwetshwa ngithi. Anginayo ishuba engakazi wasenze kade ngibuye special. Noma bani? noSiphiwe. Siphiwe mo. Siphiwe wakanhlabathi. Uphakela udriver lo. Hayi. Yeah, noba. Ba, ubusiphiwe. Angimazi ngathi sangaseThekwini. SengaseThekwini. Noba nabani, shabani. Hayi bekuyile ugange nje kuphela ngeke. Niba mangani ibheki yembazo. Hayi besibamba ngestory. Niba mangani Story. yini story manje la? Mhlawumbe udriver mesaphumile uconduct uzothi uyabuya sebuya nathi. Yani niba mangani nikhoma ngani? Simkhombe ngalokho. Istory sani? Ukuthi udriver bathi mephumile mhlawumbe yale customer uzothi buya omunye usedriver ngokukhuluma omunye usebuya ungena nolotuzana noconductor kuphela. Okay, nosa ngiyeke nebani. First robbery yakho participate meaning. Cabanga kahle ngoba ngikhuluma nawe ngoba ngiyazazi izinto. I don't know details. Ngifuna ukwazi irobbery yakho yokuqala. Futhi kwakuyona le ngithi kwaku 2023. Thina uqala ngoba. Khuluma se-KFC. Yeah. Thina irobbery yokuqala la. Ufuna ngikukhumbuze mina. Afuna ukuyikhulumelana. Okay, sikhuluma nge-KFC. Irobbery yase-KFC, amrobbery yase-KFC yango-2023 lo khuluma ngayo. Yeah. Yenzeka kuphi? La eMaritzburg. Kuphi? eRhaya. Uhamba noba ngani? Sasamba from Sacheweni. Hayi umbuzo baba. Sasamba from Sacheweni. Bana amagama ngithi. Ntuthuko. Abantu Ntuthuko. Ntuthuko. Siqale ngodrayiva. Ntuthuko. Walaphi? Wasecheweni. Uphaka boshiwe lo muntu. Ubushiwe. Sebegwetshile. Abakakhwetha. Akaqula ngathi. Yeah. Okuntuthuko noba. Nosambra Dlamini. Bani? Sandi Dlamini. Sandi Dlamini. Uphi? Ubushiwe. Kube bani? Kubayanda. Bayanda baba. Sibongo akusazeke sakhe. Walaphi? Wasecheweni. Yeah. Kube bani? Kumina. Nobani? Akekho umuntu. Naniphelele. Yeah. Labantu baseThekwini bona wade wazula ino leMaritzburg. Kusho namanye amazwi wena obalethela kule nombolo ngithi. Asasedlulela lesasesibona. Into elahlile. Angathi uphumaphi? Nanenzani? Yebabalalela. Cha sasareda. Ngiyayazi iCase ngikhuluma ngayo yazi. Asasareda kuba afike ekuseni nje ngo6 sareda ukuthi Siyaphepha ibhaminga. Sazimbini. Mhlobona. Bakuyibhame encane amanayi. Sayiphethe uba. Sasisuke lapho eThekwini. Ya ubani wayisiphethe isikhathi siphakama. Ngoba uyasudrive wayengasiphethe. Usambra nalunye mfowethu usasa. Wena uphethe? Angaphethe lutho mina. Awuzokwenzani bona? Cha babonhloso yokuthi sizorida kokubona ke ngefoni ukuthi mhlawumbe njengoba basagcine sekwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo. Okay, nabambani Sabamba isikhwama semali. imali yana eyiphethwe yini? Iphethwe sarbazi eyiphethwe yini? Security laka G4S. Laka fertility. Cabanga kahle lokho la ku security. Hayi kwaba laka fertility. Injani imali leyo muntu? Lemoto ezihlala. Angithi laphuma ngaphakathi.
lalizophuma ngaphakathi. Right, nihamba ngayiphi imoto? Lapho u-foot vehicle yamoto. Right, kwase kwenzakalani? Kwase kuba khona ukuthi kuyadutshulana-ke lapho sabaleka kwabantu udrayiva kuqala, udrayiva mese walanda bonke-ke laba-ke. Kwasala wena wathi? Kusala mina ngeke. Ukuthi yazazi ukuthi uyi-wanted? Ngiyakwazi lokho. Ngikwazi kahle. Kade ufunakala ngithi? Yeah. Sesikutholile ngithi? Ngiyakuzibhayela. Emva kweminyaka emingaka liqula uvese icala lilinde wena? Akusiyona lelo bhalo yokuqala leyo? Akusiyona lelo bhalo yokuqala? Ubani abanye abantu kade usuphila nabo la abayigebengu? Abasekho-ke labo, ubani recently usuphila nabo? Ngabe sengiphila nabo nje uDube. Ubani uDube? Mandla Dube. Wakuphi? Sasida. Uruni. Umuphi lo ongathi uyisayona uzayona? Yeah, exactly. Uyena lo? Ongemazi. Mese kuba uRuni. Uruni muphi? Uruni Madonda. Uphi? Cabanga njengamanje mhlawumbe ula Titini. Yeah. Uruni Madonda. Hlala embala 13. Yeah. Yeah, noba. Nabo uZamani umhlongo. Usafa lawo. Lo sasho. Yeah, ubani umuntu? Hayi bekho abanye mfaka. Hayi baba. Hayi baba. Khona ngababaleki. Hayi ngeke abekho. Cabanga. Khona sandufu. Ungangcwatha ngisho umngcwatha, busikima naye. Ngangikufiphi. Babuzondo skillar. Benhlangene ngani naye? Ayilede zami uyiphemba. Hayi ngeke akukho. Hayi baba. Sikhuluma ngegebengu la. Suba lezi igebengu zonke. Benhlangene ngani? Babuzondo. Benidiscussa beniplanana. Sikhuluma ngomuntu ongasekho la ngathi. Mhlawumbe nimbulele nina. Hayi ngeke. Suba ekhanda ogesi nawe. Hayi bengakhanda ugesi mina. Kuzokusiza baba ukuthi ukhulume iqiniso yakho ukuze mina nasizozwana yazi. Akudalike Kufanele ukhulume early ngoba besizogcina ukhulumile. Kudaliko kade isikhathi Ngifuna ukwazi ukuthi benihlanganiswe yini nalowo baba. Ubehlangene kwaDube mina bengumlandeli nje ukuthi bebefike bexoxa ngifike ngihlale emotweni baxoxa into zabo then mina bese ngiphinde emuva ngeke ngikabela mama futhi. Uyithwasa lawo. Cha bengingakafiki. Baxoxa bahlanganisana. Bahlangana negebengu wena kodwa uba ngumarobha. Hayi ngeke ukuthi uLand ungafani bese uhamba. Njengoba lo muntu ade ukuthi wenza yonke into ukhanto ogesi ephinda abe iforum. Aphinde abe yini? Aphinde abe ubamba inkunzi ebusuku. Yabo. Aphinde abe yini? Kusho kwami okwaziyo ngayo. Hayi ngicela ngiyaphela la. Wena ukwenzani? Mayibambe inkunzi oyibamba nana inkunzi nayo. Angeke angihambi ngibhani lapho. Ngeke ngikambela manga. Yeah. Njengoba ngithi imkhakhe bengafani. Uduthuliwe wena. Yebo. Bese ngizoduthuliwe. Iduthuliwe. Ngoba bengivese ngifuna usesibekele idini. Ubone ikhombisa ifayili yakho bese mina ngisho ifayili ngiphindela mhla 8. Ngizokulanda khona ngoba ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna ukwazi ukwenzakalani. Ngiyakwazi. Ayizwa lapho. Akimsukele umuntu. Ngiyazi. Uduthula kwenze njani? Ngaduthulwa nje emakhaya. Nini? Ngomhla ka-22 kuMashi kade kuyiholiday. Yeah. This year. Unyaka. 2025. Uduthula kangaki emzimbeni zange nazanga? Zaba unayo. Emzimbeni? Kusho ukuthi nabanye abafresh. Amanzi nje te. Uyabazi abantu bakudubula? Ngiyabazi. Nibangani ngeze kuthiwa nibanga indaba yeposi. Kuthiwa manje kusuneposi ngale. Okuyiposi. Sikhona isitori esinjalo seposi. Sikhona. Iposi lama-drugs. Thuba uduthulele lokho. Hayi ngibanamanga ngoba abangidubula ngababona abayidayisi wonke. Abantu abangidubula umfana wasekhaya owantshontsha ugologo wabo. Indaba yakho lokho nje indaba yama. Hayi indaba ewunga sayivala kudala ngoba safika kukhona omunye wakithi oyidayisa. Nathi sathi siyodayisa ukuthi umndeni sesiyabona ukuthi usuhlukana phakathi. Ngesimo sokusekhona. Wasibhala statement emaphoyiseni efika esibhedlela ngathi ngasibhala. Amaphoyisa eseGoli. Uthe ubona umuntu. Ngilathanda nanga. Yini njengamanje uthi ubonile? No, kahle abantu engababona inkinga yenza ukuthi ngithi angibabonanga ibhuku ukuthi iphoyisa elafika nala ngizange ngathemba ukuthi ukufika kwalo lifike mhlambe ngokuthi lize ngokuzosebenza noma ukuzothola information. Ngithi sayibesela ukuqhubeka nokuganga. Hayi ngiyangisa. Ubaba akasekho ekhaya bese nikwazi lokho. Akasekho. Umama usele yedwa. Umama witness ingane yakhe iduthula kabuhlungu ngecishe yafa. Wekhona. Wekhona. Kuzokusiza ukuthi wehlise umoya. Ungafuni ukuthi ufuna ukwenza ama-revenge. Ngicabanga manje ngithi busafuna ibhange wena ufuna ukuyibuyisela. Hayi ngiyisifuna nje namanje impela
bekade ngisasifuna before ufuna i-AK wayefuna isibhamu esikhulu kangaka ukudinga ukuthi ngeke ngiqambela la uyakwazi ukuyisebenzisa i-AK angazi noma ufunda ngizofunda wazi sincane kuphela pho ufuna isibhamu esikhulu kangaka ayibheke ukuthi njengoba ngisho ngithi ukudinga lalela mina ngizokusiza ngithi babonile abantu abadikoni ngizokusiza ukuthi baboshe izinto ngihamba ngomthetho okay bhala istatement esiqondile emaphoyisa ukuthi wawubona zikhona vese izinto ezizobalinka nawe ukhona ufakazi wokushoda babe khona kwi-area hayi ngasuka kwakusasa nje ngimfonele umseshi ngamfonela umseshi ngiyekho cha ngijabule khohlwa lo mseshi andithiwa umthembu ngizokuxhumanisa nabantu mina bazokwenza istatement esiqondile hayi baboshe labo bantu kodwa ke iphume egameni ngiyabuzwa angazi-ke mhlawumbe bazokuthatha amaphoyisa kamedandobhana ngoba sekudinga angithi uyazi ukuthi ubufuna uyazi sebeke bafika bezokufuna hayi ngeke kwaphela nje before ngalezakha kodwa igama lakho belikhona bakhuluma bonke abantu akade belapha kwalandwa ney'bhamu eziwu-3 uyakwazi lapho nesathathwa se-security nalezi eziwu-2 naney'phethe uwena wedwa wathi ungatholakali since 2023 sengikutholile ngaleso sibhedlela bese ngikwazi konke lokho phuma egangeni-ke mthithi nalezi zinto elithi neyiplana against mina ngeke sebenza nabangani bakho bakuqambela noma uhamba nabantu abarongo yibona kade beplana lapho ngekho sithi nje washo ubaba angiphindanga nje ukuthi ngihlanganisa nalezi phuma kulezinto mthithi njengoba ngavele ngawumba nje ma ube nenhlahla thola iminyaka emibala kuleli cala leliya irobhari leyo mhlawumbe noma ugcina ufakazi against bona kodwa khona usayithatha-ke leyo nto ufakazi 204 njengoba ngakhetha ukuthi ngizomba nje umgodi ongangandindlu lapha etekisi ngoba vele ngase ngenza lento yesinhlotha ikhopha hayi ethathwa umphakathi wonke wakhona lintshonta ikhopha nawe ubala kwikhopha okay mpela ngikhopha manga yini usho manga ngitshonta ikhopha laphana i-oches emhlophe yaba le eches semhlophe umba basekhaya aphelele le eches yaba involve kuthiwa yaba involve kwi-shooting esanda kwenzeka egrange esikoleni do you know anything about that angithi yonke le nto mina engiyilandelayo isuka from lawo macala wonke ibile oches yamanje ihambe nini indimuva ngephasini ngoba vele kamele ifike nje wathi kuzobuya ephasini leyo moto i-eches leyo njengoba silandela mina sinazo indlela 8 days leyo eches ibalwa kuleyo shooting ubani u-andile u-andile ngingathi engimaziyo ukuhlala phezulu mhlawumbe ubonako umusha ongaphakathi etekisi u-andile uyazi leyo moto sekwayidrayiva sekwangena phakathi leyo moto eches ngoba umuntu wembuzi mhlawumbe kungenzeka kodwa yobini umuntu wembuzi khona phela ngithi lo wakhe umuntu imbuzi ngayo eches leyo kunokwenzeka la ishe ngayo lezinto zahlangana zonke lezi zinto khona u-andile obala kwi-eches eyabulala umuntu mhlawumbe angazi PhD graduate dokotela lo ilandela leyo nto ke lapho eyenza ukuthi ngicina ngifika kuwena angijazi futhi ngizoniqoqa nonke ngizoniqoqa nonke ngibanike i-chance bonke abanye baqalela kabusha impilo njenganawe abangeke basayiqala impilo njengala abanye abadala ade beniphethe baye endaweni ebafanele prison kodwa abanjenganawe usukekile kanje onomzali ofana umbheke mhlawumbe uzoba ne-chance ukuthi uqale kabusha phuma ebugebengeni uthi yazo ngeke kusebenzele leyo nto phuma ebugebengeni ngidlala